Abawuvali umlomo abesifazane bakuleli emva kokusabalala kwesithombe sowebutho ejulukile, bathi bayaqala ukubona umuntu wesilisa ojuluke kahle kanjena. Ihlukene imbono yababukeli ngalolu daba. Cha, mina msasazi ngithi asikho happy njengamabutho. Akwazi ukuthi singathi siyibutho sonke maqedale kuzona kumuntu oyedwa ngoba nake ejulukile. Okokuqala uShaka Zulu engalifungabi ibutho elijulukayo. Wengabe seligwazi waliqeda nyanga ngomkhonto ngoba wayethi ibutho malijuluka uconsela phansi umjuluko kugcine sekumanzi phansi ashibilike amanye amabutho awe. Wengalifungabi ibutho elijulukayo uShaka Zulu. Amantombazane ase-South Africa lento ayenzayo kufana nokuthi a-racist. Shuthi singasho sithi wona ajulukiste ngoba sicwasa ngokujuluka. Ngithi mina uphi uTila lo Tila laba akangivale umdanso lapha umdanso kule weekend. Nongqongqoshe wezamaphoyisa usephawulile ngalolu daba. Yini esekujulukeni kanti? Ene maphoyisa anybody ozojuluka mbophe.